Kule video ke sikhuluma ngama limits. Ama limits alula ke nje. Ajwayelekile ukwenziwa kwi calculus sikhuluma ngama limits mesenza i-calculus. Ama limits athi uma uchaza i-function asichaze i-function yethu khona ngizokukhombisa into engikhuluma ngayo. Uma sithi mhlawumbe i-function yethu asithi f ka x u x minus 1 over x minus 1. Uma uyibuka le function uzoyitshela ukuthi indaba ngathi nje u-f ka x 1 ngoba noma yipi number over leyo number futhi isinika u1 angithi. Kodwa othi ngikukhombise ukuthi ama limits asebenza kanjani. Inkinga uma ngithi f ka x equals 1 ngoba x minus 1 over x minus 1 usinika u1 singakusho lokho kodwa singathi u-f ka x u-undefined uma u-x u1. Othi ngikukhombisa ukuthi indaba u-f ka 1 uma substitute u1 la ku-x u1 minus 1 u0 no1 minus 1 u0 0 over 0 bani i-undefined angithi. Ngakho ngeke sikwazi ukuthi u-f ka x u1 ngoba u-f ka x u-undefined uma u-x u1. So sizothi ke la u-f ka x u1 kodwa u-x awuwona u1 abo uma u-x ungawona u1. U-f ka x u1 uma u-x ungawona u1. So u-x ungaba u-0.9 0.99999 0.999999 uzugcine noma ilaphi kodwa uma ungafikile ku1 i-function yethu iqiniso. Asidwebeke. Nansi i-y noma i-f of x axis yethu ebese nansi x axis yethu. Nanku 1 bese nanku -1 -1 wethu nanku futhi u+1 uma siwudweba ke le function yethu ethu f ka x u1 ngaphandle uma u-x u1 nangu umuqa wethu ebese yabona ukuthi la ku1 uma u-x u1 sishiya isikhalana sokukhombisa nje ukuthi uma u-x u1 i-function yethu i-undefined ayilona iqiniso. Le ndingilizi ngidwebe la isikhala sokukhombisa ukuthi uma u-x u1 i-function yethu i-undefined kodwa u-x uma ungaphansi kwa1 futhi ungaphezulu kwa1 i-function yethu iyiqiniso. Nanko ama limits asho lokho nje ukuthi i-function iyiqiniso kodwa i-limited kwi-number specific uma ufike kuleyo number kusho ukuthi i-function yethu ayilona iqiniso kodwa uma uyidlula leyo number noma ungaphansi kwaleyo number i-function yakho iyiqiniso. Ngakho i-function ka1 i-undefined. I-limit yethu ke leyo yoqala. Singafika eduze no1 la sifuna khona singathi 0.9 sithi 0.99 sithi 0.99 uma singawuthinti nje u1 i-function yethu iqiniso kodwa umhla sifika ku1 i-function yethu ayisalona iqiniso ngoba i-function ka1 uma u-x u1 i-function yethu izoba undefined. Njengoba ubonile ke ngidwebe ngishiye isikhala la kwi-graph yethu lo ndingiliza lo umele isikhala. So sizothi ke i-limit uma u-x u-approacha u1 uma u-x usondela ku1 i-limit ka f ka x lapho limit ka f ka x uma u-f usondela ku1 u-x njalo usondela ku1 nxese ubani u1 ngoba sithe u-f uma u-x njalo uma u1 i-function yethu ayilona iqiniso. 1 ilimit yethu ke ka f of x. Uyabo ukuthi na kwi-graph yethu siyabona ngalesikhala engishilo. Asiqhubeke ke senza amanye ama-function ama limits
ama functions anama limits. Sithi mhlambe u-f ka x awuthi ngishintshe ngithi u-g ka x ngoba iqala besebenzisa u-f ka x. U-g ka x x squared uma u-x ungawona u-2. U-g ka x ungaba u-x squared kodwa x kumele ungabi u-2. So ngakho u-g ka x u-1 uma u-x u-2. Asibona. Asidwebe sibo. Nansi y noma i-g ka x axis yethu ebese nansi x axis yethu. Lana ke sizothi nanku 1 nanku 2 nanku -1 nanku -2. Ngoba sithe u-x squared kumele ungabi u-2 ngoba uzoba undefined. Kusho ukuthi yabona ukuthi la sizoba ne-curve, parabolic curve lesijwayele. Kodwa igraph yethu awuthi ngidwebe kahle ngeke ize ikwazi ukuthinta u-2 ngoba i-undefined mhla ifika ku-2. Yazi kangikwazi impela ukudweba. Ebese ke sidwebile i-curve yethu. Awuthi ngidwebe kahle. Ngizama nje ukugcina. Bese siyanyuka ngala. Yangconywana ke. Sithe uma u-x u-1 noma u-x squared u-2 yabo, la sizoba nesikhala sethu. Sizoba nesikhala sethu ngoba i-limit yila ifika khona lapho uma u-x wethu u-2 u-g ka x awusawona u-x squared. Yabona ukuthi u-y u-1 u-x u-2 ebese ke i-limit yethu iba khona lapha uma u-x u-2. Ngoba sithe i-limit ka g ka x uma u-x u-approacha u-2 shuthi limit yethu. Ngakho lokho kuchaza ukuthi u-x uma u-2 i-function yethu ayisalona iqiniso. Nje bubona ke kwi-parabolic curve yethu siyidwebe la ukuthi ngishiye isikhala njengasekuqaleni la lo ndengiliza lo phakathi kwale graph yethu umele leso sikhala la i-limit yethu i-apply wakhona. U-g ka2 sithe u1 ebese ke sithi i-limit yethu u-x uma u-approacha u2 i-limit ka g of x ubani? Mawucabanga uba i-limit. Siyabona la ukuthi i-limit yethu sithe ubani? Sithe u2. Yabo? Kuthi singasondela sisondele siyo approach u2 size sicishe sifike kodwa uma singawufiki nje ku2 i-function yethu iqiniso. Uma sifika ku2 ayisalona iqiniso si-undefined. Ngakho i-limit yethu ke kule function kuzoba u2. Yabona ukuthi ichashaza lethu lila phezulu lime ku2 kwi-x axis ebese ku1 kwi-y axis. Yabo? Nala u-x uya-approach impela ku2 uba seduze ucishe ufike mhlampe sithi 1.9 noma 1.99 noma 1.9999 kodwa uma ungafiki nje ku2 i-function yethu iqiniso. Ngakho i-limit yethu u4. I-limit ka g ka x u4 uma u-x u-approacha u2. Awuthi sithatha i-calculator yethu sibone ukuthi lento engiyikhuluma iyiqiniso ngempela yini. Uma sithi awuthi ngibeke la eceleni calculator yami
TI-85 noma sithi x squared so asithi 1.9 squared sibona siphuma noba yabo siphuma no 3.61 asikakafike ku4 uma sithi ke 1.99 squared asibona sifika noba squared 3.96 yabona siyasondela ku4 uma sithi 1.999 squared yeah 3.996 yabona siyasondela ngempela ku4 kodwa sikafiki namanje singaloko esiqhubeka nje sithi 1.9999999 squared 4 yabona ukuthi calculator yami iya round off ngoba u1.999 awuwona u2 ngakho 1.999 squared impendulo yawo yangempela ayiwona u4 kodwa le calculator yami is round off elile yasisa ku4 yasinyusa ngakho yabona ukuthi ungasondela ngempela ku4 kodwa uma ungafiki impendulo yethu iqiniso ngisho sinyuka siya ngale kwa2 kwa4 kwa2 ku-x kwa4 ku-y ukuthi 2.1 squared to 4.41 yabona kodwa uma sithi 2.000 sifika yabona eduze ka2 sifika nakhona sifika eduze ka4 ngakho ama-limits ethu yabona ukuthi asebenza kanjani ukuthi ungayisondela uze ucishe uyithinti inamba yakho kodwa uma ungayithinti ilimit yakho iyiqiniso ifunction yakho iyiqiniso